Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngiyanamukela kuhlelo esibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Kungekudala uzobe khona-ke uMamelo uNhlanhla Zondi ehlele esigqikini sami mina mangisathi shwi kancane kodwa ngiyabuya kungekudala. Anginilahlile-ke nginishiye naye. So today ngivashe usisi wami kulolu hlelo uzosichazela kabanzi ukuthi why ala kwenzakalani kuyena. Sawubona. Yebo sisi njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami sisi. Ngisharp nami. Ukhulele kuphi? Ngikhulele endaweni yasemahlabathini. Usahlala khona namanje? Yebo sisi ngisahlala khona. Alright, asike sivele nje siqonde odabeni. Yini oyizela la ekhaya namhlanje? Ngithathe leli thuba ngabona ukuthi ngibhalela abantu bala ekhaya ngoba ngifuna ukuphumela obala ngesimo esengiphile naso iminyaka esesingihlukumeza kwi-relationship engikuyona no-boyfriend. Oh, okay. Kwenzakalani? Asikuningi kakhulu engakusho. Nihlangane nini qala? Sihlangane ngo-2018. Beyinjani i-relationship nihlangana? I-relationship yayimnandi ngangisahehekile phela njengokuba ingane yabo. Ngisathanda nezinto oma-iPhone oma-Weave. Ubekuthengela zonke lezo zinto? Bengenzela yonke into. Okay. Like cause uthe xaxa kumina ngokweminyaka. Uneminyaka? 34. Oh, shuthi ukushiya iminyaka wena. Ngeke ngize ngikubuze iminyaka yakho kodwa ngifuna ukwazi ukuthi ukushiya iminyaka. Ayi mningi kakhulu ngiyakwazi ngisho ukuba. Okay, kulungile. So, i-relationship isaqalisa, isamnandi, usathola ama-iPhone, usathola ama-Weave and then kwenzakalani ekuhambeni kwesikhathi? Ibisamnandi sanjalo kwaze kwafika isigabeni sokuthi ngigcine sengisho ekhaya cause yabo bebeyibona izinto cause ekhaya nje sabantu vele angathi abahlwempu abaswelayo nje kakhulu most of the time. Okay. Ngagcine sengimtshela uma ukuthi kunomuntu okanje kanje futhi bamukela kwangaba nankinga. Waqala ke naye wayesupport ifamily kwangcono wasakhela kwazi nokusakhela umuzi alright nje Wakhe ekhaya? Yebo, but kuhambeni kwesikhathi waqala kumuntu oveza ama true colors akhe ngokwempilo. Yaqala manje uyangihlukumeza ngisho even ngingathanda ukulala naye siyalala ngisho ungathanda ukuyocansini uyalwenza. Uyakwazi nokuthi mehambile eyophuza ebuye nomunye umuntu wesifazane benze ucansi phambi kwami ngikhona. If ngithi bosuhlala naye? Yebo. Endlini yakhe noma uye obuyile wazohlala kini? Imini sengihlala endlini yakhe. Yebo. Imake the time kade akhe ekhaya eletha enenzela izinto njengomndeni wonke. Ubenza umuntu omkhwenyana la ekhaya noma ubenza ubekusiphi isimo? Bekuthiwa nje boyfriend kuphelela lapho? Ubeku boyfriend kuphelela lapho. Bengakhokhile ubengenzanga lutho because uma wabona vele kuumuntu onemali. Noma na kuumuntu oyithintelayo enkambeni kaFari wavele nje wangidedela kanjalo. Uyena futhi uma wathi angihambe ekhaya ngiyohlala naye. Lo muntu lo okubhlungu ukuthi ubaba wayengatshelwanga. Ubaba wazi ukuthi njengoba ngase ngihambile wazi ukuthi ngisesikoleni most of the time. Oh, ubaba wazi ukuthi uyafunda and uma uyazi ukuthi wena usemjolweni. Yebo, ubaba wazi ukuthi ngiyafunda. Imali leyo kwakhiwe ngaye ekhaya and everything. Uma waqamba manga wathi imali eyayiphume uma eshonelo mfowabo. Oh, okay. Sure. So umama hayibo uyini le engaka zadala ukuthi azavume nawe ukuthi yonke into nje vele belula uyohlala nomuntu ongakhokhile nasekhaya boyfriend? Angisazi isizathu engathi kuyisona. Kungenxa yemali mawubhekile? Kuyacaca ukuthi imali because uyathola yonke into ayifunayo, imali yokuphuza, usehleze ephuzile. Uthatha kuyena uboyfriend wakho? Yebo, akusamphoqi ukuthi azawasha amawashing ukuze akwazi ukuthola utshwala. Useyakwazi nje ukuthi ahlabe ucingo afune le mali angayifuna bamnike. Yini sengimtshela ukuthi ngihlukumeze kangakanani akanandaba. Wenza isokumuntu ongangizali nje ngasho kanjalo. Ngoba uboyfriend ubile naye imali yokwakhe ekhaya. Imali yokulobola yona ayikho kanjani?
Wayengacabanganga ukuthi ongcono mhlawumbe angaqala ngokulobola kuyima-ke asengenza-ke izinto zasekhaya-ke kini-ke la uzalwa khona. Cause thina njengendlu emnyama kuye kube nzima ukuthi ungenzela izinto uziwenzele nomndeni wami uyini nami. Uya-understand ne? Yes. So why imali yokulobola beyingekho kodwa ikhona imali yokwakha? Imali yokulobola hayi ngoba bengenayo. Mangibheka wabona isimo nasekhaya abathatha ngaso. Wabona njengomuzi odelelekile vele ongenayo inhlonipho. Wabona nomama wakhona so wagcina engasathathi izinto serious. Cause kube kwakuwumuntu mhlawumbe intombazane ephuma ekhaya elihloniphekile elinomzalo nomthetho. Mangibheka wayengakwenza cause hayi ngoba engenayo imali. Kodwa isimo asibona nakuma wami wabona ukuthi akena umuntu okhathalele lezo zinto. Oh, okay. So uma kahle kahle ulala otshaleni ne? Ulala khona. Nje. So manje usuqalile uyahlukumezeka and uyayisho kuma lento and unokuthi sizolala sidleni. Yebo nokuthi sizolala sidleni nayo uboyfriend ubuya amsabise ngokuthi umuzi uzodibhiza. Sibuyele emkhukhwini lo esasihlala kuona so nayo usaba into eziningi kodwa ke lezo zinto lezo mina ngibona ngeyona ireason ongaze udayise ngomntanakho umzala. That is why ngithatha isinqumo sokuthi ngoba ngiyakhuluma noma nefamily ayingizwa ayingilaleli kufana nokuthi nje ngiyayibhedela sengithatha isinqumo sokuthi ongcono ngitshele ubaba mhlambe yena angaba nayo isolution yalento le esibhekene nayo because amaphoyisa nawo awasizi ngalutho. Uhlala lapho ubaba? Ubaba uhlala emafamu kaNongoma. Oh, okay. So yenzeka yonke lento le akazi nje ukuthi usekwakhiwe egcekeni la kwa imali ubaba noma abashadile? Cha abashadile. Oh abashadile, okay. Ish. So yena ubaba umuntu onesandla esiqine kangakanani? If uyayithola lezi ndaba lezi uboyfriend wakhe angeke alimali? Angeke amlimazi lo muntu ngesimo lo muntu akusona. Kanti umuntu onjani? Umuntu osatshwayo nje most of the time namaphoyisa umuntu no connection nabantu bomthetho umuntu oyinkinga nje kahle kahle. Ngasho ngithi ngayifaka enkingeni nami ngingazi. So ubona ubaba ukuthi ngeke mhlamba azamlimazi angenzani ukuze uzokhona ukuphuma enkingeni engaka njengoba uthemba ukuthi okungcono avele utshele yena manje? Angazi ukuthi ubaba yena ngenzani naye angabona ukuthi wenzani but bese ngifuna umuntu ozoba sesayidini lami ozokwazi ukungizwa because esayidini lami akekho umuntu okwazi ukungizwa wonke umuntu interested emalini wonke umuntu ujabulela imali so ubaba ngoba yena engakazi athola imali ngisanethemba lokuthi usangabe esayidini lami akwazi ukuthi angisupport kulesi simo lesengikusona. So wena uclose kangakanani nobaba? Ngiclose kakhulu nobaba. Niyakhulumisana nje njalo njalo? Yebo siyakhulumisana ngeke kube inkinga ukuthi ngimtshele. Kuyikhona ukuthi bengingafuni ukuthi luze lifike kuyena lolu daba. Oh okay lifike wena ungakamtsheli. Sonke lesi sikhathi yebo. Uyazi ukuthi intuthane iyayibulala indlovu? So umuntu asatshwe izwe lonke asatshwe abantu abaningi njengoba uchaza ukuthi boyfriend yakhe yasabeka bese kuvela liqhamuka nje umuntu nje eceleni nje onganakeli nje nanokunakeka vele amnqobe lo muntu. So uyakholela ukuthi mhlambe ngenze ukuthi ubaba into nento angazama ukuthi ayenze ngokuhlukumezeka kwakho mhlambe ngasiphumelela? Ebe ngiyakholela kulokho. Ngiyakholela kubaba angaba usizo olukhulu kakhulu. Ukushintsha sonke lesimo esikusona. Asike sizame ukumfanele ubaba simuze ukuthi lento le uzoyithatha kanjani. Hello. Sawubona baba unjani? Yebo mntwana. Siyaphila baba. Unalo ithutshana singakhona ukukhuluma? Oh okay, ayilikhona ithuba mntwana ungakhuluma. Ngabe ngikhuluma noba?
Alright baba, ukhuluma noSitofuza Dlangamandla from Black Life TV. Kuhlelo silibiza ngokuthi sikhipha iy'mfihlo. Oh yeah, okay. Nginendodakazi yakho la e-studio ucela ukukhulumisana nawe. Bengicela nje ukuthi umlalele. Hayi, okay, ngiyezwa. Umambela kancane. Sawubona baba unjani? Yeah. Yebo, sabona mntanami njani? Ngiyaphila baba, ukhuluma noNothando. Angizwa mntanami indlela ayizwa kahle ubani? Ukhuluma noNothando. Awutami urathi mntanami. Yebo baba ngiright, inkinga ezincane nje. Ya ngiyezwa la fonini ukuthi azi sisunjani yawuthi mntanami ngale. Ewa bekunento engifuna ukuyikhuluma nawe. Ya. Baba njengoba wazi ukuthi ngike ngayibandakanya kwenye i-relationship. Kunento eziningi esezenzakalile kuyona leyo relationship. Ya mntanami ngale khuluma ya. Ngithanda ukwazi baba ukuthi ngihlukumezekile kakhulu kule relationship engikuyona. Ngike ngazama ukukhuluma noma akabanga usizo. Mntanami relationship mntanami usuka awungibeke kahle ngane yami ngoba mina ngazi ukuthi ingane yami iyafunda nje i-relationship into enjani. Awu baba bengithi uma wagcina ekutshelile ukuthi sengithola umuntu engihlekisana naye. Kodwa uma ukuthi kwagcina ngingafikanga bengicela ukusase ngikubeka konke kucaca. Lutho mntanami angithi uyazi nje ngalema wakho asahlangani kakhulu nje. Solokhu nje ngalezo ikhathi lezo phela kwaphela into yami naye asahlangani kakhulu bezongena kanjani into enjalo. Futhi okunye ke ngane yami mina ngathi esikoleni. Eyama relationship manje angisayazi. Ewa kunjalo ngiyazi ukuthi wawutshela ukuthi ngisesikoleni. Yeah. Ngizocela nje ukuyiqala ekuqaleni ungilalele. Hayi khuluma mntana ngilalele kodwa kungithusa lokho kakhulu. Baba bakazi bangithatha esikoleni. Kahleni ba. Ngathola umuntu engihlekisana naye. Ngamveza kuma ngesimo sokuthi lo muntu lo engihlekisana naye ube umuntu onezimali namanje zisakhona imali. Uma wayesethi angihambe ngiyohlala naye ukuze bazuze something. Ngibe sengihamba ngiyohlala naye njengoba uke wabona ekhaya kwakhiwe nempilo esishintshile ngasafani njengoba wawukade ushiyile. Uyena lo muntu lo engihlekisana naye obekwazi ukuthi asenzele yonke le yanto eyenzeke lapha ekhaya. Ngiyangithusa lo mntanami ngathi ingane yami iyafunda futhi kunjalo nje iyaphasa futhi ngoba la ngikhuluma nawe nje kulolu ngene ukuthi hayi baba uhamba kahle lo mfini yakubheka mntanami phela uyazi baba uyayithanda ingane yakhe angithi. Yebo. But manje msingathuka manje mntanami mase uqhamuka indaba ekanje ukuthi uzilobana wenzenjani ukwakha kanjani into yakhe lomfana nihlangane kuphi ngichazele konke mntanami. Baba sahlangana eindaweni zokucima ukoma la sahlangana khona. Sagcina sesithandana. Ukuthi ngigcine sengixoxela noma umana ke wamthanda ningesimo sakhe kuma uyasazi sokuhlezi ephuzile. Wagcina sethi angihambe ngiyohlala khona ukuze bezuze izinto. Okay ke ngihlalile khona zenzeka zonke izinto ma ayefuna. Inkinga isekuthenini ke ngihlukumezekile la ngihleli khona kahle angihleli kahle. Lo muntu engihleli naye uyangihlukumeza and akuphumeki. Even sengizama ukukhuluma noma ngicela ukuthi ngicela ukubuya ekhaya umama akafuna akayizwa leyo ukuthi ngibuye ekhaya cause usabela isinkwa sakhe naye. Kodwa ngane mntana usungazi mntana ungafiki kubaba bekumele uziregister kuba uyamazi uma wakho mntana. Uma wakho yamazi nje ukuthi ayithintele nje kakhulu ngala nakhona izathu nje ngamshiya kodwa phela singabi ngalapha asingayi ngalapha. Mntana awusho le nsizwa le yakuphi vele ithintayo ngimele ngiqonde yona ngothatha insizwa la elenke nje la ngiqonde kuyona mntana phela akuyona imnandi ubaba enze ukuthi ingane yakhe yahlukumezeka ngikhona ngiphila mina. Uhlala ngakondwedwe baba.
manje phela usuka impela nje umntana mukephi manje wena? Ngikulesi stage baba engibhalele kusona njengamanje. Okuyibona abangipha isibindi sokuthi ngikwazi ukuxhumana nawe. Ngiphatha kabi nayo into umntana Nkosi nami lamuhle kusukela ingane yami ngiyithanda akuyona kuphela kodwa mntana kodwa ngiyithanda ingane yami. Awazi angisazi ngenze njani manje. Xolisa kakhulu baba nami kuqambela amanga yonke leminyaka. Ngithi konke kuhamba kahle esikoleni. Ayikho into ebihamba kahle. Bengisemkipitweni ngangingekho esikoleni angikaze ngifunde. Hayi mntana mana-ke ngane yami naku phela la. Bathini-ke phela bomthetho ngane yami banakho phela. Umuntu onje wenziwa kanjani mntana yami? Ubaya kodwa wami boyibeka le ndaba lapha emaphoyiseni. Kade baba ngayiqala indaba yamaphoyisa njengoba ngisho ngithi lo muntu lo uyinkinga umuntu ono connection ngingathi uno connection abaningi noma abantu bayamesaba. Ukuya kwami akusizi wonke amacala akhe avela aphelele emoyeni. Uyinhlobo yamabhi ithenda lele engathinteki kakhuleka ngane yami khohlwayo ngalapho uzothinteka yena ungayihluphi kakhulu usufike kubaba kodwa sengikhayela ukuthi thatha isikhathi sakho qala kumakho yamazi. Ubusufike kumina ngane yami soyizama ngandlela yonke phela wena ingane yami ingane yami ingane ngiyithanda kakhulu. Ngiyakuthanda mntana wami kodwa ngizoyila lento lesihamba nawe. Khuleka nje ngizobe ngisondela maduzane ngaye angikude kakhulu ngisondela manje khuleka. Baba ngiyabonga ukuthi usizwe isikhalazo sami uhambiselane naso. Nami noma ngabe kuthuke phi kanjani uyazi baba wakhe ehleze ngiyakuthanda phela ngikulahlanga ukuthi nje uma wakho wenza lento zakhe azenzayo nje ilokho nje kuphela kuhluphana. Ngizoqhaba mntanami. Baba ngiyabonga. Siyabonga baba ngesikhathi sakho. Kubonga mntanami ngiyabonga ukuthi ngisize ingane yami lapho ngikude kangaka. Ukulungile baba siyabonga kakhulu. Ngiyabonga mntanami. So ubaba uzwakala ekwamkela ufila kanjani? Angazi okwamanje kodwa ngizizwa ngijabula ngoba akakhombisanga ukuthukuthela kumina. Kodwa nami ngiyayisola ngokungasheshe ngimtshele ukube ngasheshe ngakhuluma naye engeyena umuntu ovezulaka njengamanje. Ngabe ziningi izinto ezingenzekanga zanqandeka ukube washeshe walithola udaba. Kodwa ngenxa yokusaba kwagcina sekwenzeka kuba kuningi. So njengoba ubaba azi ukuthi wena usesikolweni, yini evimbile ukuthi uye esikolweni? Ngangakaze ngi-apply kwalona iqhinga lokuthi kuthiwe ngisesikoleni kwakuyiqhinga lamanga ngoba efuna ngihambe ngiye kulomlisa lo. Okay. Ngaqeda umatric ngayihlalela bengakaze ngayixaka ngoku-apply. So indlela eyiyona uma njengamanje kuwena ikufundisa lukhulu, right? So now if uthola abantwana ngelinye ilanga ufuna yini oyifundile kuma ukuthi le mina asoze ngayenza abantwaneni bami noma le mina ngiyoncika kuyona njengoba uma yiyenzile kumina ngiyenze abantwaneni bami? Engikufundile njengasoze ngakuvuma kwezami izingane ukuthi umntanami a-introduce umuntu wesilisa omshiya ngeminyaka eminingi kumina ngizivume leso simo. Angisoze ngazivuma. Angisoze futhi ngavuma ukuthi i-boyfriend yomntanami ingondle. Because lapho kufana nokuthi ngidla ukudla okungcolile. Angisoze ngivumele leso simo. So ngamanye amazwi uyamshaya uma kakhulukazi ngalabo lelo side kuwena. Kwakufanele abe umzali kwasekuqaleni. Kuthi noma ngabe kuthiwa akho lutho ekhaya but akwazi ukukuvikela. Nokuthengisa ngomntwana wakho into engasoze ngayenza mina leyo. So mangase kusuke ingxabano enkulu since uthe u-boyfriend uyilenhlobo esatshwayo kuze kulimala upops wakho uzofila kanjani? Phela ngizofila kabuhlungu kodwa ayikho into ebisingenzeka esimeni okusekuyiso. Ngoba ngisho ukuthi sengihlukumezeke kakhulu akukho ukuhlukumezeka ukudlula lokho esengidlule kukona mina. Kumanje nje umgcineni ngimgcine ekuThangi.
Oh, kulamalanga usekhaya ukho endlini yakhe. Angikho endlini yakhe, angikho ekhaya ezibengishilo ukuthi ekhaya mangifika ekhaya uma akangifuni. Ufuna ngiyohlala khona ngenkani. So ngibe sengicela umngani wami ukuthi ngicuphe kuyena. Uboyfriend uyamazi umngani? Uyamazi. Sure. Okay, so ungathini uadvisor abantu abancanyana abakubudlelwane nabantu ababashiya ekudeni ababahlukumezayo abangakwazi ukuphuma futhi kulobo budlelwane lobo? Ngingathi mina umuntu okulesimo esicishe esifana nesami noma osesimeni esifana nesami akazame ukuthi akhulume noma ngathiwa umngani useceleni noma ngabe ubani. Ukhulume ulibika udaba lakho ukuze ukwazi ukusizakala. Cause ukuhlala kanje kulama relationship esikona kugcina kwawena usuba neanger, ugcina sebushintsha nobuwena indlela owenza ngayo, ibehavior yakhe, yonke into yakhe igcina isishintsha. Ngesimo sokuthi uhlezi ukhathazekile. Alright. Ungcono ukukhuluma uphumele ngaphandle uthole usizo. So if iyaphela yonke lento le yalo boyfriend lo nje kube into edlulayo usayimisele ngobunye ubudlelwane? Okwamanje abukho engisayimisele ngakho. Nakhona mangathiwa ngigcina sengiyithola ebudlelwaneni. Ngiyabasaba abantu abanemali. Abantu abanemali? Yebo. So ungancamela ukungena obudlelwaneni njani? Ebudlelwaneni bomuntu oswele ongathiwa into siyakha naye noba u2 sobabili, hayi umuntu engizomfica esenayo yonke into emhlabeni. Ukuncikiseleka kona kunjani ke kumuntu onemali? Bayancikiselela kakhulu. Cause sometimes uzosimo ungafuni ukwenza into, ungafuni ukuyocansini, kuzokubulala ukuthi ekuzokubalela ukuthi udla mina, uye toilet nje mina, ugqoka mina, yonke into imina. Unefoni nshitha kahle mina. Yonke into uzokubalela nje from A up to Z. Mowesimo ukuthi umuntu ongasebenzi kunzima kakhulu. Kungcono nokuthi umuntu okwazi ukupatanisa ube nezinto zakho. Umuntu depende kuyena nje kuba nzima kakhulu. Ngikufisela inhlanhla ke ubaba masefikile ekwazi ukuthi angasolve lesi simo lesiphume enkathazweni. Siyabonga kakhulu ukuthi usivashela uhlelo lethu. Yebo sisini. Angazi noma nimzwile yini usisomncane chaza ukuthi mangabe kuthiwa uhlukumezekile ungagcini lokho ngaphakathi kuwena, khuluma. Okunyeka okubalekile uyeza ke umamele uNonhlanhla wakaZondi uzohlala esigqikini sami ngicela nimamukele ngezandla ezifudumele ngiyanithembisa ukuthi uzoniphatha kahle. Okunye kubalekile futhi ukuthi sineyinhlelo eziyela eshumini so zonke ngicela ukuthi nizibuke ningakhethi imfihlo kuphela bafethu. Ngiyazi nesithanda but nalezi izinhlelo ngicela nizibuke njengoba nisuke nibuka imfihlo. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare ngithanda kakhulu. Bye.